wasemhlumayo wangitshela ukuthi ungowakwamgaga wangitshela ukuthi ungowasemhlumayo wangitshela ukuthi ungowakwamgaga ngangimbuka ngamsusa phansi ngamkhipha phezulu ngathola ukuthi thathwami ngihluleka ukuzibamba ingane ngakhali iphele embelekweni ngavele ngamtshela ngathi lalela lapha Ntombi obubona ngikubheka nje ukhona into lapha kimi enhliziyweni yami okukhona ngithi ngqongqongqo enhliziyweni yami okukhona ukuthi ngqongqongqo ngiyashaya uthando okukhona ukuthi ngqongqongqo enhliziyweni yami okukhona ukuthi Bastela Hekala la Kusika Askapelama Wentu no nama Hawama Wentu no nama Hawama
banomzane basitshela ngecala lakho zicala basiqaphela Manga banomzane basitshela ngecala lakho zicala Bastela ketala la kuzikala bastela ma watuna ma banomza bastela ketala la kuzikala bastela ma Bastela ketala la kuzikala bastela ma watuna ma banomza bastela ketala la kuzikala bastela ma watuna ma banomza bastela ketala la kuzikala bastela ma watuna ma wanomzane bastela ketala lakuzikala bastela ma Bastela ketala lakuzikala bastela ma Bastela ketala lakuzikala bastela manga
Bastela Ketana, Nakosita, Bastapelaman, Havaman, Havaman, Wanus, Bastela Ketana, Nakosita, Bastapelaman, Havaman, Havaman, Wanus, Namnumzana, Bastela Ketana, Nakosita, Bastapelaman, Bastela la cosita, hasta Peraman. Ai não asonda. Lonke ibandla likaShembe. Ameni. Ngacela emva uba ugula kanjani bakwethu ngoba kuhla kunje kunje. Hayi, nimkhawulile lonke bagabana. Ngikhawulile lonke bagabamo, ngikhawulile ngidala. Amlemphele ngibaxawulile ngoba ngibonile Hayi ngoba sesizenqoba le ndaba lena sibekela yona. Wona nibekele thina le ndaba siyana. Ayibekele ubale indaba esikayo. Ayasazi ukuthi nina khona nikugqibeyazi. Khona nikugqibela nisa. Angazi Buyiso wena ozosho ukuthi nigqibelana nisa la. Ha. Le ndaba ungagqibela zonke izinto nje. Umlungu Ngiyazwa khona umlungu. hayi washo nje ingane yomntanami lena nizoyibeka la phezulu entabeni. Uzotshela umlungu Cha phela kusenjalo manje mzala.
Kalwa nini makoti? Kalwa nini nanje la ngasho? Ngona namhlanje iveyili. Okay. Ayishe lapho gogo. Asishe la. Sithe sisekho ngala. Ayinyaka siyonke imleyo. Ngifumile ngiyakuliva. Abakwanongo. Umnike. Usifuna ngokuvela. Ungabedleleni. Uzibona ukuvela. Kodwa nje uwasebenzisa wena. Ani impene funa ukuphuma ni impene impela yebo. Ungaqalika mina ungishuthi. Sondela indona. Angifuni ukuphuma. Kahle ngihambe. Bambaya senizongibamba iviki senizabamba Lamasa
Kokandla. Ikwa azenga ngani kupita hlaka bese kule phebe polisi. Makukauze. Makuku. Mampatha waza kuthina lapho. Usoma ngoba ngiyophinga. Ngiyasizana phasila. Say